uhlupha wena? Hayi ngizoklina mina endlini bese siyapheka masiqeda lapha. Oh alright ngiyasipheka ke yazi ishort ipex la amanzi sephelile njengale mali ebe yakho onginezana sephelile ngifuna mina kodwa nje ibiningi le mali lalela akwadla umama engimaziyo obonayo la ngezansi ingalungiseka kanjani sidinga umchamo wentuthwane shwele yangaze ngibona into enjena emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyanyiwa mngani wami yindlela shwele yangaze ngibona into enjena leni insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphetha amanjazi leni insizwe yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingculazi kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi hayi unganana eCasanova uthanda abafazi welele isinamuva liyabukwa welele uma stand bad and push emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyenyiwa gazi lami ngitshela ukuthi yabona inyanga yamangale yimi inyanga la yalemqashweni awuzwa ayungiphoxele ukuthi mamlami uzothatha phi kumchamo wentuthwane angazi nje ngibona ukuthi umuthi wedliso nginawo lapha endlini yabo sayidrobheni nje mina ngibuye beqedile ukwasha lapha buye ngibone nalo mama lo kuze ngizovuselela lo yamuthi hey uthi right uthi unqinane sibakhiphe idliso kodwa asithenga ubhiya noma wodwa awunona noma 50 rand phela lo muthi wami phela lo ungizokhipha nakho umuthi wethu sawuthenga nomkhizi yabona ke madoda kuyenyiwa mngani wami yindlela shwele yangaze ngibona into enjena yabona ke sengiwuphetheke lo muntu na iyaphuma namhlanje idliso wasaba mncane kangaka manje umuthi hayi phela ngathi noNdlovu la wayekhala ngokuthi usola ukuthi udlisiwe ngathi awuthi ngimfaka le teaspoon nami njalo ngosuku mina kuseni ngiyophuza lo muntu ngekwazi idliso lingangena nini kanjani ungenantombi angithi nomkhizi wadliswa engenantombi kuyafana lento idliso wenzezwe ngapha kancane nje mfowethu lapho wethu usike sibunge njengamantombi kamazi ufuna ukolomba lapha endlini senakoroba madoda uzothini mfowethu ufase phela ufase madoda hey unzeni asakwazi nganani hayi ndoda ibhizi yasendlini awusaziyo umthetho wakho unanda hayi madoda hayi wethu madoda yasebenza la nto madoda yini manje madoda yabo madoda hayi yabo madoda yini madoda ni strong yini madoda yabo madoda ngeke liphume semthana ngesikuthanda kwami mama wami ngomila ngakhola ngoyeka kwenzeka njani manje ahoy kize sizokwenza njani kwenya sisiza wena kambama umuntu nengculaze ingizongafela ingakho nobhebe engangifuni sisiza wena ungangidlula kanifuni ngenxa yakho zothi liphe Asuhleliphi mkhizi uyazi kumele sizothula iphela odlamini nochamani hawu nambamba kathi bafunani ngithi lapha ngazi bafunana abantu kimi ayibo hayibo ayibo na yini lesiphethe yini phakathi lesiphethe kwenzenjani asambela nini
Mosheka-ke into zami la. Esengishaya ngempama umkhizi ubona into edwenza. Ungishaya ngempama uthi afuna indlela Yini manje nihlaleni? Nihlaleni manje nala. Yena wenzani? Asambeni. Yena ngokuthenga wenzani? Kamani awukhulume naye. Yawo nentombazana. Nihlaleni manje nalezi impempe. Ubafakele labathekisi. Akufuni ukuthi wahlukumeza abantu besimanga. Akufuni ukuthi wahlukumeza abantu besimanga. Yazeni Khulume naye. Akufuni mina. Ntombazana vele uhambe ngani yami ngoba Ukuthi asafuna wahlukumeza abantu besimazana nini? nani yazilethe inkingi. Hamba. Angithawufuna ukukhokha. Sakekhephile idlisa. Khokha le. Hey, madoda. Kwenza njani nesabo khanya umuntu? Ngibona umuntu. Mastand. Angmazi master. Awukwazi ungamazi mastand uhlala la umastand. Ngiyafa mina njalo ngiyafa la. Kanti kahle mina kumele ngikhulume kanjani? Mbonani bafowethu. Hope niyaphila bafethu lapha emakhaya ne. Nene yazi bafethu qhamane bafowethu sicela ukuthi bafethu ni-subscribe. Bese subscribe ile nivule notification bell so that each and every time I post ama video bafethu nizo notifyeka bafethu. Ibekeleyo ibe yibika. Ibekwe yabona kanjalo. Nisho baduduthi iphi team lento njayo umkhize lomncanana nomudlameni noma uqhamana noma stand iphi team umuntu akhe side la khona Team umkhize nangazi. team qhamana Ngiyanazi team ncanana. udlameni ushade madodlameni Angimazi we amaphilisi ami ngiyabuya. udlameni ngathola ukuthi useyondlela ezingane zakhe Emkashweni kuyafiwa gazi lami Emkashweni kuyengiwa gazi lami Indlela shwele yangaze ngibona into enjena Emkashweni kuyafiwa gazi lami Emkashweni